Ngiyamsaba umzalwane ongekho serious endlini kaNkulunkulu. Umzalwane sombona nje, sibona nje ngey'nkonzo. Eh? Ukuthi namhlanje kuyakhonzwa. Namhlanje iphasika. Oh, i-youth conference simbone lapho. Ngiyamsaba. Cause ngale wonke lama Sunday asimazi wenzani. Hallelujah. Ngiyamsaba. Ngoba nje uMthombeni, uMgodidi yamazi uMthombeni. Eh unesiphiwo sokukhuluma, uyakhuluma too much. Eh? Mayifika nje uMthombeni ngizokwenza sure. Hamba uye phambili uyophatha uhlelo. Hey lalela mongibona ukuthi angikho right la. Ngihlalise phansi. Ngihlalise phansi mangingekho right. Ungahambi ngesiphiwo sami. Hey noSathane manje wayenaso isiphiwo. Fundisa umbuyisi. Wayenaso isiphiwo uSathane. Ehlabelela. Ehlabelela wehla amazulu ehlabelela uSathane ehlabelela. Ngiyamazi amahle ehlabelela kamnandi. Mayengekho amahle. Kuyohlabelela. Hayi lalela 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 lalela. Mina ungangifihleli, ungangifihleli. Eh, ungangifihleli. Ngokuthi ngenza into e-wrong. Hlalise phansi. Ah, no, awungibulali. Lalela bazalwane, lalela bazalwane. Awungibulali uyangikhanda. Uyamkhanda, uyakhenika. Ukuze kusasa ngilibone iphutha. Oh, ngashayisa. Ake phela ngiyibuyisele kuNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa thina sihamba ngeyiphiwa. Isiphiwo sami siyaziwa. Yo! Ngisho amandla obumnyama segcwele indlu ngeke ngisawabona ngoba nihamba nesiphiwo. Kwangathi bese ngathi siphuma kuleli Phasika kube kunezinto ezishintshile kithi. Simdedele umoya ingcwele enza into ayithandayo ngathi.